Awuthukanga. Bengithukile. Yeah. Bengithukile ngoba ngithi phela mangingena eSouth Africa for the first time bengena passport. Yeah. And I guys unayo manje ne? Unayo. Unayo. Yeah. So ngafika ke eSoweto. Yo. Kuphi eSoweto? Diepkloof. DK. Okay. Ngubani lo bhuti lona ozayo uzokuthatha that time? Alex. Unesalon ezone 5. Yeah. Okay. Ngafika. Hawu naku mina sengifakwe esalon angizazi lezo zinto. Angazi nix ngesalon. Nani mina bengazi ukuthi ngiyesalon. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngiyosebenza contract into ezinjalo. Nawu phela umsebenzi okumele uzoyenza. Inwele. Manje ngeso sikhathi leso which languages uwakhuluma wena? IsiPutukezi nesishangane. Mara isiZulu uyasiza njengoba uthi umuntu okubheka iTV. Nix. Jesus Lord. And then uza endaweni eselokishini khulunywa isiZulu nesitswana nesixhosa wonke lama language. Angazi nix, even English. Angizwa nix. Okay. Mfethu ngafika ngabukela the whole day basantotosa ke lapha ngicede ukufika. Ngabukela ukuthi hawu bayenza kanjani. Hawu nako senginikwe isikhiya uTexini ngizovula the following day. Awu ngiyeza ngizovula esalon. Ufika umunye umama lapho uzoyenza inwele. Angibabonile izolo mabayenza irelax. Asemo ngizorelax ngizwile nyana lapho. Uzwe nje irelax ama. Akangibizanga ngegama. Yeah. Uvele wathi ngizorelax yabona. Okay. Yeah, wahlala esitulweni. And usho ngesizulu? Usho ngesizulu. Thatha mina ama relax ngambuza. Uzoyenza ngeyiphi relax wathi restore angayithatha. Ngagcobisa ekhanda. Yeah. Gcobisa lonke ikhanda. Sithathele isitulo sami ngahlala phansi angikamanga inwele angenzanga nix. Lo part leyo yiyo le ungayibonanga mabe mfaka irelax umuntu ukuthi kuyakanywa. Mfethu. Mama abantu uhlele esitulweni umbhekile. Yeah. Wasithulela. Akasho ukuthi manje ungikama nini? Mfethu. Uthulile sisi. Nami ngihlelele esitulweni ngibhizi ngefoni yami. And usitshela ukuthi wenza into right because akasho ukuthi awenzi into. Shaya ke lapho ntona yami. Angithi lapho ngiyashaya ke. Yeah, ngoba kaka complain. Mfethu. Mama abantu ngiyambuza mama ayishisa uthi hayi ayishisa. Ngoba uzwile bayibuzile lo part leyo. Ngizwile leyo babuza ukuthi yashisa ini yabona into ezinjalo. Naku mina ngiyamwasha lo mama. Hawu. Isikhathi sokudry inwele manje. Ngathatha igama ngabrusha. Govise futhi lapha. Zirelaxekile mara. Nix mfethu. Yeah. Mfethu. Mangiceda. Govisa ifuthi. Yeah. Nje uthi ngicedile. Ukhipha bekusasema ngathi bekusase 50 rand. Yeah. Thatha 50 rand lapho yangigaya. Hayi. Ngizizwa amandla manje ngiyiphoza. Sebenza umuntu we1 phela. And unikile imali aka complainer. Mara ungishini igama ukuthi ngizobuya. Okay. Utshena uAlex uthi ngizobuya. Awucabanga ukuthi uzobuya na? Lo uchaza ukuthi uzobuya utabuya into eyi1. Jabulile mina ngirelax umuntu we1. Besebenza so3 lapho Alex uDean. Yeah. Alex beumnikazi wesalon. Okay. Awudini uyafika intempete enginyenza umuntu we1. Wenza umuntu we1 ngithi ufika izolo so wenza umuntu. Yeah. Usho ukuthi wena kudala uyazi lento inwele. Ngithi mfethu. Ngibone nini izolo manenza la. Hayi awuthami nayo relaxile. Awuyafika uAlex ngithi ngiyenza umunye umama la. Irelax namhlanje ekseni. Yeah. Nayi imali yakho. Naye uyazibuza ukuthi hawu le khona ifika yenza umuntu relax. Mara ngithe uthe uzobuya lo mama. Okay sharp. Wabuya lo mama. Wabuya mama. Mase kabuyile sekakwatile ke manje.
ngithi lo mama namanje masihlangane usangibiza ngemonkey namhlanje Manje imanki ingenaphi indaba yemanki? Because mina bengizitshela shame ukuthi umama right, maybe you understand the situation. Understand emalini yakho. Yeah, mara kuba uvele wajika phela orasho ukuthi awumenzanga kahle because kuwe uact engathi yonke into right. Nami angithi vele ngicabanga ukuthi yonke into right. Yabona. Manje Alex zange ube se troubling wa understand Alex. No, ngathi wamrelaxa futhi. Yeah, waxolisela. Yeah. So baqhubeka basebenza ngiloku ngicithela amanzi. Ngazi nix angikwazi ukugunda. Awukhona ukukhuluma isiZulu. Angikhona ukukhuluma isiZulu or any other language ngaphandle kwama language wakho. Makufika ama customer lapha mix amanzi lapha kukhulunywa isishangane kufakwa nesiphutukezi khona lapha. Yeah. Abona abantu lokho. So abantwana kuphi? Phela abantwana baselokishini bayashisa mfethu. Ilihlo phela liyabona. Mfethu. Mina bengishisa yini? Bengishisa mina yini? Okay, ngiyakuthola ke manje. Ne confidence ayikho that time. Nix. Yeah. No understand nucabanga nje. Omuphi unyaka was that? 2015. So you've been in South Africa for 9 years. Yeah. And ayikho language ongayikhulumi manje Sam. Yazi Sam, awuthi sikhulume ngale ndaba. I remember ngitexta nge-English or responda nge-English. Ngithi hayi uSam ukhona umuntu ahleli naye omtextelayo. And then until I realized ukuthi hey man, uSam can speak and write English. Tell me about that. Did you go back to school mawufika ngala nesizulu sakho yakhona ukukhuluma isiZulu yakhona ukukhuluma isiTswana? Tell me about the process of you learning ama languages. The story behind this. Ukuze ngazi English ne. Masisebenza lapha esalon Alex uke wangishiya ngi1 uDean bese kahambile ke esalon. Yeah. So ngasala ngi1 esalon bese ngizama ukwenza ama relax mara ukugunda bengisa kancane bengisazama. Yeah. So kuyafika le ntokazi. Yafika intombi enhle mfethu. Yeah, mara nawe sawuphaphamile isiZulu seyasazi. Yeah, isiZulu bese ngikhuluma. Macheri sebekhona. Yeah, isiZulu bese ngisikhuluma. Okay. Hey, yafika intokazi bakithi. Angithi mangibheka ngatshela lo sisi ogcina bekunomuntu sisi beyagcina lapha ngaphandle bathi uJohana. Ngamtshela lo sisi ngathi mfethu angeke. Le ntokazi ngiyayifuna, sorry. Angikuxoshela ama customer mara le ntokazi ngiyayifuna. Yeah. Uzoqhina ugele. uJohana naye uhlakaniphile wamtshela ukuthi ngicela uye ngale saluni uSem uzokwenza something la inweleni zakho. Okay. Ayafika intokazi zangu. Dry lama singles wakulapha kawagcinile ngibhizi yangu. Nyawa dry lapha. Ayikho nalento yenzayo. Mfethu. Intokazi mfethu. Safika isibindi mfethu angakhuluma nentokazi. Aza ngacela inamba. Ngicela inamba nginafuni. Sam. Manje uzoyibhala phansi? Ngibhale phansi ngingatshela yena ngamnikeza incwadi wayibhala. Yes. Intokazi yavaya hawo. Nikhulume iphi language nentokazi? Sikhuluma isiZulu. Okay. Mara yena makakhuluma ngithi uchis girl la. Yeah. Ukhulume isiZulu ufaka na English. Makafaka English. Angizwa nix. Manje uthini mo respond yeah. Ngiyayivumela. Kaphela uma 3 days wabuya futhi esaluni mfethu. Yeah. Awuka phone or uye wazama phone? Ufona ngani ngingana phone? Uyangibuza uthi manje inamba yami kanti le ngikunike yona awufuni ngithi mfethu mina nginafuni. Yeah. Oh okay. Naku uyangitshela. Mara ukhulume nge-English. Yeah. Uthi ngisaye Pick n Pay. Ngiyothenga iwine. Ngibhorekile umama makekho baba makekho. Manje ngiyi1 endlini. Ngiyothenga iwine eSquare ngiyabuya ungavali esaloni. Ngithi okay sharp. Okay. Mfethu. Umzwile maruthini. Angizwanga nix ngivele ngathi okay sharp. Uma ngizwa isaluni ngavele ngithi kusho ukuthi hayi uthi bye bye. Vele makahamba wathi bye bye. Uyabona? Yeah. Wavaya.
Mfethu. Mina ngasala ngavala isaluni. Angivala isaluni. Ngiyazihambela. Ngapha unayo nefone. Incosi yabuye bayifika isaluni ivaliwe. Wasivayela endlini. Eksini ukusase nama public phone. Yeah. Eksini ngiyafona nge-public phone mfethu. Yeah. Mfethu yazi ngikukhumbulile ngicela ukubona ukuthi hayi khululeka ngizuza. Yeah. Yena weza. Makafika. Uyangibulisa ngiyavuma. Uyakhuluma lapha nge-English, uyakhuluma nge-English. Hawu. Lo muntu lo ngabe ngathi no man. Why ngingabe honest ngalo muntu? Kanti lezi zinto bekazikhuluma ungibuza ukuthi mfethu. Why izolo? Uvalile mara Uvalile mara ngitshela ukuthi ngiborekile mina. Yeah. Lapho sekakhuluma ngesizulu ke. Yeah. Ngitshela ukuthi ngiborekile. Ngifuna ukuhamba nawe siye lapha endlini kimi. Wena usaluvala isaluni yahamba. Ngapha futhi uthi awunafuni. Athi mfethu, athi ngikutshele something. Mina English ayangizwa nix. Angikuzwanga nokuthi uthi. Uthi hawu kanjani manje? Ngithi mfethu English ayingeni kimi. Ngiyaxolisa. Angikuzwanga ukuthi izolo mina. Uthini? That's why ngisale ngayivalela isaluni ngahamba. Yeah. So ngakwata lapho ba intokazi vele bengincane. Manje wayiluza kanjalo? Hayi wabona ukuthi angikho serious. Ngoba ngicabanga ubuya after 6 months uzongitshela ukuthi sebamlobolile. Ngakwata kokugcina ke ngathi hona manje. Manje kumele ngazi English manje. Uzoluza into ezigrand, into ezimnandi. So and then how did you learn? Did you go back esikolweni? No, my movie. Yeah. My movie. Yeah, but ama movie khumbula ukuthi ama movie you can hear, but ukubhala ke because you write proper English. Ayiloko izinto zakaNkulunkulu kuvele kakazenzakalele. Yeah. Because sometimes it's bakhona abantu abakhona ukukhuluma English but makufanele basibhale ababhali igrammar yabo iyabheda. But when like ula noma ubhala zona ifanele nokuthi fanele ufake i-question mark uyayifaka ngithi Sam ufunde yaphi yonke lento. So I was curious. Ngayifunda kanjalo. So as isiZulu namanye ama languages uye waba ne interest nje kuwo. Yeah. Okay.